Sanibonani guys, igama unqobile nganiphathela amazwi lami e-homecoming ngomhla ka-15 July. Hayibo guys, uShobane uvukile-ke emaqandeni emva kokuthi-ke aphuza dako utshwala ngaso sonke isikhathi eshawe stress sokuthi-ke ubulaleke uSifiso. Waphinde futhi walahla nawuZethi laphaya kwi-altar phela ethi uyamshada. Guys, manje-ke utholile ukuthi impela singathi akazuboshwa ngoba amaphoyisa ambone sengathi-ke umsulwa kwakuyi-self defense. Wabona ukuthi ngcono akayiqoqe ubhuti ahambe ejimini, athi mebuya nje lapho athathe ishawa afuna ukubuyela emsebenzini. Uma wakhe kuMetron uyiqhenyile ngaye ngalokho, washo ukuthi mntanami ngakutshela ukuthi wena ngeke uze uzophelela ejele. Wathi eyi nawe ma impela uqinisile wangitshela, kodwa uyazi nawe ukuthi abantu abamsulwa isikhathi esiningi bayaboshwa naye bemajele. Wathi kodwa hhayi wena ndodana yami, uzalwa yimina phela wena. Yabona futhi wena udokotela, lezi zandla zakho zadalela ukuphilisa, hhayi ukuthi yiboshwe ozankosi zejele, hhayi ngeke. Wathi uqinisile-ke ma, yingakho ngibuyele emsebenzini namhlanje. Wathi hayibo, awufuni ukuthatha ibreak kancane? Wathi ngizohlanya ngekhanda uma ngithatha ibreak ma, ngiye emsebenzini. Angithi ushilo wena, wathi lezi zandla zami zidalela ukuphilisa, ngihambe-ke ngiyophilisa abantu bami bangilindile. Guys, Metron wayebekade esmayila, kubonakala nje ukuthi hayi cha, ugirl uhappy ukubona indodana yakhe isiwilo Shobane lo amaziyo. Guys, akupheli-ke lapho. Kuye ngamagama enkehlike, Shobane ngampela uhambile waya eKhambeni Clinic. Mefika khona wadlalisa kancane uNesithando. uNesithando angazi noma usesemathandweni noShobane, bekade smile ugirl into engapheli, encumile ugirl. Kubonakala ukuthi uhappy ukubona uShobane eduze kwakhe ngoba phela useyazi ukuthi yena benoZethi bagcine bengashadanga. Ubelokhu ethi eyi wena udokotela oqotho, usubuyile njalo. Athi Shobane hawu phela bengeke ngikwazi ukuhlala nje ekhaya usuku lonke. Wathi hayi cha, sibusisekile-ke la eklinikhi ukuba nodokotela onjengawe. Hayibo guys, Nesithando sengathi seyidlisa satshanyana futhi back empilweni kaShobane, uzophinda amphula inhliziyo okwesibili futhi mengabhekile. But anyway, asikho lapho. Guys, ufikile-ke ubhuti ephethe ingane oyi-patient, esho ukuthi hawu ngicela ningisize, ukhona udokotela, ngiyacela bandla ningisize na ingane yami la inenkinga. Wathi uNesithando yebo ukhona. Shobane wasmayila wathi mina udokotela baba, ngakusiza ngani? Wathi eyi suka wena, kahle nje wena, kahle nje wena. Uphi udokotela uHlongwane? Ngifuna udokotela uHlongwane. Wathi uShobane nami ngiyakwazi baba ukusiza abantu abagulayo njengayo uDr Hlongwane, senza umsebenzi ofana. Wathi ngithe thula wena, thula nje wena, ngisizeleni ngitholeleni uDr Hlongwane. Wathi Nesithando kulungile ngizombheka uDr Hlongwane. Eyi wabhocobala uShobane guys, wabhocobala uShobane, ebona kahle ukuthi iminyaka eminingi kangaka efundela ubudokotela guys, ekugcineni kuzothiwa thula wena. Yo, can't imagine. Guys, umane wahamba-ke ebhocobele njalo, wayela le kaShwabi eyopholisa i-stress futhi waphindela ematshwaleni futhi guys. Ebona kahle ukuthi hayi cha, sengathi umphakathi umnyanya ngampela. Yebo khona ejele ngeke asaya khona, amaphoyisa athe akanacala, kodwa ngathi uboshiwe-ke manje ejele li-invisible. Cause noma thiwa-ke akekho ejele ngqo, ngathi usejele ngokomthetho ngenxa yendlela yabantu abamphethe kabi ngayo. Guys, le kokubheka kufikile kukapteni ezodiliva iy'ndaba ezibuhlungu kuMaNkwanyana nomndeni ukuthi-ke hhayi, umuntu obulala uSifiso bandla hhayi ukhululekile njengenyoni guys, asoze aye ejele cause bambone engenacala. uMaNkwanyana guys, umane wasukuma wama ngey'nyawo wathi uthini kapteni? Nithi akanacala uShobane? Uyibulele nomnyeni wami nomfica eyilengisile ngentambo wayidubula yindaba nithi umuntu ombulele akanacala, nikuthatha blokho? Wathi hayi cha, ukuthi kwenziwe uphenyo kwatholakala ukuthi self defense. Wathi okay, kushuthi kahle kahle nina niyahlanya vele anuwenzi umsebenzi weni kahle. Ningathi umuntu esevumile wathi uyena obulale uSifiso, nawubona umzimba uleka mnisi, yini enye kumele iprove ukuthi ngampela umnyeni wami ubulewe nguyena lo mfana lo? Hayi guys, umane nje wathi ukapteni bengicela bandla ukuhamba. Wathi yazi iyona into yokuqala esile osoyikhulumile kuloku ufike la, hamba ngampela. Yazi ma, ayikho into abayenzayo laba, bazokufuqa amagwinya usuku lonke namabhuza anukayo. Hayi buMaNkwanyana. Uvusi-ke yena umane nje wagagaza isicapha, waphuma waya esigodlweni sikabhuti wakhe. Wafika khona wakhala, wakhipha isithombe sikabhuti wakhe uSifiso wasibuka. Wathi bhuti,
sebephinde bakucikela phansi labantu. Ngisho bona labantu labo kade basebenzela iminyaka ngeminyaka wenza igama labo libe lephezulu kuthiwa bamaphoyisa asebenzayo. Namhlanje bakujikele, abakulwelanga ngokufanele. Kodwa ungakhathazeki bhuti, ngikhona mina. Ngizokwenza isiqiniseko sokuthi lo muntu owenze konke lokhu uyakhokha, uzojeza. Hayibo, umfana omncane guys. Kusho lokhu uyaqhaqhazela, uyahlengezela iy'nyembezi. Yey! Gqubu guys, likhulu igqubu eliphethwe liya mfana. Ayi-ke guys, ulisebenzisile-ke lelo gqubu lakhe. Uhlohla abangani bakhe laba ahamba nabo esikolweni. Wathi abayele kaShwabi beyomhlasela-ke uShobane. Guys, siyamazi sonke uShobane ukuthi yabo ngale kwalesi skibha sakhe kulele inkulu kabi idlakela zika Hercules laphaya. Ikona nje ukuthi phela akathanda ukusukela abantu. Uthe esayiphuzela utshwala bakhe naye ney'nkinga zakhe zokuthi eklinikhi abantu abafuni ukulashwa uyena, abamfuni njengodokotela anymore, bafuna uZethu. Hhayi, waqhamuka uVusi. Wathi ya wena, wathi mfanasi, wathi ubiza ba ngomfana wena. Ngifuna ukubuza ukuthi ubakhokhele malini. Wathi ukhuluma ngani manje? Wathi ngisho labantu laba bakukhiphile bathi ungaboshwa wena ejele, ubanikeze malini? Angithi wena udokotela, unemali, ukwazi ukuthi wenze amacala bese emva kwalapho ungajezi. Wathi mfana ufuna ukuthini kumina? Wathi ubulela ubhuti wena, wabehosha ibhodlela uVusi. Wathi hayibo, uzungisiza ulisebenzise lelo bhodlela ngoba uzulithathile nje. Ungagcini ngokulithatha kodwa ulisebenzise. Wabesukuma guys uShobane. Wathi lishaye mfana. Umdusha kuqala. Hayibo Shobane. uVusi wahefuzela. Lapho umile uShobile uyibuka yonke into eyenzakalayo. Wathi yabona wena, uzokhokha ngale nto eyenziwe ubhuti. Wathi angikusabi mfana wami. Angikusabi ngisho nale ngane ehamba nazo lezo oze nazo la kumina. Ngizokugcoba mina mfana. Angithi uthi ngithini kwena? Ebeshe eqinisile nkosi yami. Uzoyiqeda le ngane. Uzobane nje ayiklinye kanye kuphela. Wakhuza uShwabi. Wathi bafanyana nganitshela ngathi le tavern akusiyona iy'ngane ey'ncane. Ngizolanda manje umhlehlisa ndoda wami. Manje ngicela nihambe, hambani la. Guys, wahamba uVusi. Washo kodwa ukuthi uzulibambe lingashoni. Wathi angikusabi woza kusho uShobane. Wahamba uVusi. Wambuza uShwabi ukuthi kodwa right ndoda? Wathi uShobane yebo ngiright. Wahlala phansi. Evevezela intukuthelo ukuthi ngendlela esejwayeleke kabi ngayo lapha emphakathini usejwayelwa ngisho iy'ngane zesikole guys. Zimphakamisela amabhodlela zifuna ukumgqima ingozi. Hayi guys, ayipheli idrama. Hayibo guys, ngalena-ke uMaNkwanyana naye unezakhe. Shuthi-ke ubeseqoba iklabishi rafu girl. Eliqotshiswa ukuthi-ke uShobane akaboshwanga. Wafika uma wakhe wambuza umbuzo onzima ukuthi utheni uZethu? Wathi ma yabona-ke ma wathi cha mntanami ngiphendule nje umbuzo ungathi ngibuza ukuthi utheni uZethu mase usukhulume naye phela ngendaba ye-banking details. Wathi uhlaza kabi lowo muntu ma, uhlaza kabi. Mina ngilo ngihamba ngimncenge, akafuni unginikeza ama-banking details akhe. Wathi ngampela kwabe kungena uNomalanga. Ecasukeni. Wathi wena ucasulwe yini-ke wasufika usunyanyile nje. Wathi ngeke nginganyanyi, wonke umuntu lapha esikoleni uyangigcona mina, uthi umndeni wami uyinhlekisa. Bambuza, ukhuluma ngani? Amane adlala ividiyo yangayizolo uMaNkwanyana ebhizi ethuka uZethu ethi akanandoda namhlanje ngenxa kaZethu manje sekumele kukhishwe iy'mali zamafa yinika uZethu futhi waye uZethu ehleze wina. Ube kuyidlala leyo vidiyo nje uma wakhe wanyanya. Wambuka kabi uMaNkwanyana ukuthi hawule ngane ithe uZethu unendelelo akafuni ukuletha ama-banking details kanti kahle kahle uyena uMaNkwanyana obekade ebhizi eqhoboloza uZethu lapha eklinikhi. Guys, hayi, it doesn't rain, it pours for umndeni wake Gubheka. Asithembe guys ukuthi-ke leli flu lizodlula kodwa-ke ngekudala ngoba hayi ngeke bayagowisha laba bantu. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ngakhohle kusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile nginiphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-15 July. Hayibo guys, uShobane uvukile-ke emaqandeni emva kokuthi-ke